zishumi nesishiyagalombili kumfumfu kusihlwa ngolwesithathu la kumzansi wethu channel 116 mbukeli asibethu bathina abasubscribe wethu service ngesimo sezulu kulo lonke lihla khuluma ngisho gcwala umlomo mbukethu izobe nimboze ngamafizulu endaweni esiphakeme kwintshonalanga yezwe kathi bongena maphakathi iphumile inhlamvelanga mbukelo ubheke nje mokho lapha empumalanga yezwe ufike endaweni esiphakeme soqhubeka nimboze ngamafu ngempela izulu sibheke ukuthi limi kanjani ngokuma kwazo ifundazwe siqala ngesifundazwe sethu esihle sakhona lapha mbukeli go Eastern Cape izobe usuqaphela mbukeli ngempela izobe nimboze ngamafizulu endaweni eziningi kohlafa amaze ukushisa phakathi kwakhe lapha u10 lapha u29 koCrackdock iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa phakathi kwakhe u10 no30 ngiyabheka nje ukuthi limi kanjani izulu kusasa kusifundazwe sethu esihle sakhona lapha eFree State mangisho ugcwala umlomo uthi bakhona koBloemfontein izobe iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa phakathi kwakhe u9 sofika kuye lapha u27 imboze ngamafosa Solberg amaze ukushisa izobe phakathi kwakhe u5 sofika kuye u23 obheke nje kusasa mokho lapha Western Cape mbukelo ubheke nje lapha koFredendal izobe iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa kuye u16 no37 nashisa izulu mali njalo qhubeka lishisa mokho lapha eCape Town amaze ukushisa phakathi kwakhe u17 sofika lapha kuye u25 ngiyabheka nje mbukuthi izobe limi kanjani izulu kusasa bakhona lapha Northern Cape obheke nje izobe niboze ngamafehlile amaze ukushisa mokho uAlexander Bay aphakathi kwakhe lapha u50 sofika kuye lapha u25 Springbok iphumile inhlamvelanga amaze ukushisa phakathi kwakhe u9 sofika ku33 kusasa mbukeli mawukhona kusifundazwe lapha Northwest mangisho ugcwala umlomo uthi kuyashisa ke moko Tosca ngamaze ukushisa kuye lapha u30 sofika lapha ku33 imboze ngamafuke mawukhona lapha eRustenburg amaze ukushisa bephakathi kwakhe lapha u10 sofika ku30 ku28 obheke nje mawukhona kusifundazwe sala eGauteng mangisho ugcwala umlomo mbukeli izobe niboze ngamafizulu endaweni esiphakeme esifundazweni albese yaphuma inhlamvelanga mawukhona lapha Vereeniging amaze ukushisa ku11 sofika kuye lapha u25 abe kuye u12 no25 makhona lapha eJohannesburg sobusuqaphela makhona eLimpopo mbukeli mangisho ugcwala umlomo uthi imboze ngamafizulu kakhulukazi endaweni esiphakeme ngathi makhona lapha kuThabazimbi amaze ukushisa phakathi kwakhe lapha u14 no30 mbukeli uzobe usuqaphela ke kusasa makhona lapha empumalanga kuthi lizobe nimboze ngamafizulu endaweni eziningi amaze ukushisa uMiddelburg phakathi kwakhe u11 no23 emalahleni phakathi kwakhe lapha u11 no25 mangisho ke ugcwala umlomo mbukeli makhona lapha kusasa kwaZulu Natal izobe niboze ngamafizulu kuso sonke isifundazwe obheke koKokstad amaze ukushisa phakathi kwakhe lapha u6 no25 Lady Smith abe phakathi kwakhe lapha u17 lapha u24 Newcastle akuye u8 no25 mina ngingu Dicksy Mdlalose kumthetho abethu atufuna ukuncoba uhlelo Mdlalose ngithi kilinoke emakhaya nkosela umusa